Ngidakiwe mina, ngidakiwe mina. Umlaba ungenzomu. Ngiphuzile mina. Solala ntu. Sengidakiwe mina, ngidakiwe mina. Umlaba ungenzomu. Ngiphuzile mina. Solala ntu. Sengidakiwe mina, ngidakiwe mina. Umlaba ungenzomu. Ngiphuzile mina. Solala ntu. Sengidakiwe mina, ngidakiwe mina. Umlaba ungenzomu. Ngiphuzile mina. Solala ntu. Sengidakiwe mina, ngidakiwe mina. Umlaba ungenzomu. Ngiphuzile mina. Solala. Sengidakiwe mina, ngidakiwe mina. Hayi wevusa umuzi phela masobheka lezi inkabi lezi. Sogcina sijula namambawu. Ake sisukume sobona abantu bethu. Basabe. Hayi hambe. Ake nisale amadoda nijule nawo amambawu wenu lawo. Yebo mngani. Shayalana. Mngani wami. Ngithi qagela. Yebo mngani. Qagela. Mngani ngizothini ukhe ngikhuluma. Lo kade sisemfuleni. Ehhe. Qhamuka abafana bakhuluma. Amashabadi. Hayibo. Yebo khuluma. Khuluma. Muzayifani. Ehhe bakithi ba. Eh? Muzayifani nothando. Awu unamanga wena. Ha. Unamanga unamanga ngizwa. Hayi. Hayibo ubambo lwami mngani. Yena yedwa. Hayi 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 mngani ngeke ngeke. Lalela lalela. Sister Desa ngonothando. Usister Moroza Desa uba umoshile imoshile. Mngani ngeke ngicela ungiphelezela ngwasa ngwasa. Nami mngani ngisayokubamba lami. Okay mngani angeke bye bye. Bye bye. Hayi ihlola yami. Ini ubambo lwami. Hayi hayi hayi. Mantombazane, hayi ngeke ngikhathele mina manje. Kahle ukutheza kumele ngiyeke niyabonani. Bese Moroza ngoba thina sibuya ukuyotheza futhi kumele sibuye sipheke waye singaphathanga amabhayidi esokha amanzi la. Ngimtshenile Asanda. Ngikhohliwe guys sorry. Kodwa-ke nje-ke ngizobuya. Sanibona wena. Yebo. Sawubona weSister Moroza. Yebo ngane. Yebo yini le ngizwa Sister Moroza? Ngizwa kuthiwa uvumela uthando ukuba hambe unikeze umuzi kayifani ubambo lwami. Umuzi kayifani? Yebo Sister Moroza ubambo lwami. Ubambo lwakho umuzi kayifani? Yebo ubambo lwami ngedwa. Ngedwa nje. Eh. Angazange ukuthi umuzi kayifani ubambo lwakho. Yazi ngake ngadibana naye lo mfana wakhumalo ngelinye ilanga eshaya inkomo ngapha. Ethi ufuna yena uthando lo. Hawu. Angazange ukuthi ubambo lwakho kodwa lolu daba mawungaliyekela kimi mina ngalilungisa. Uthando phela akakwazi ukuthi angathi ubambo lwami ngedwa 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 akakwazi akakwazi akakwazi. Hayi sekhaya. Ngalungisa lo daba. Lutho nje lutho. Awu lutho ubambo lwami ngedwa. Hayi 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 hayi. Wentombi. Hayibo. Amadoda ngithi uyinikeza ubani indoda yami? Ngikhuluma ngoba lo muzi kayifanisisi. Hayibo. Ngithi uyinikeza ubani? Wentombazane. Ngithi uyinikeza ubani indoda yami? Wentombazane ungazokuhlanyisa mina. Ngithi uyinikeza ubani indoda yami? Hayibo ntombazane. Hayibo. Hayibo. Kancane. Nina zolo lokho kade nami umhlangano nobabili nizoba ngamadoda manje. Angithi nguye Sister Moroza. Nguye. Nizoba ngabafana bakakhumalo la ekhaya. Nina nobabili. Wena ukuthatha lapho ukuthi unikeze umuzi ayifani ungakhulumile nami. Wena ukuthatha lapho lokho. Njengamanje, njengamanje uyangizwa ukuthi ngithini? Njengamanje hamba uyomnikeza okungokwakhe nawe uthathe okungokwakho ungibuyele. Njengamanje futhi wangakwenza lokho. Funa ubambo lwami. Ubona kahle. Hayi, asimkhola asambe naye, asambe naye Sister Moroza. Hayi akahambi. Asambe naye Sister Moroza. Ayifuna mina ubambo lwami, ayifuna. Hawu. Funa. Uyayibona-ke le ndaba yethu yokuphila le mpilo le engayona yasemakhaya. Ngicabanga ukuthi kuzomele siphilisane nabanye abantu manje. Uyabona nje into eyenzakalayo kithi. Le ngane ngathi ngiyayidinga. Kodwa manje ngithatha ngale ndlela le. Ukhona umuntu ongasiza. Size siphinde sifunde le mpilo le yasemakhaya. Hayi asiphikelele khona-ke ngane. Kunjani lena mina? Sizihlezi ebusuku. Yebo. Ngisacela ukubuza uma ubheka nje Nkosi yami uyogcina efikile uthando noma ngeke. Uyeza lo. Ngiyabonga. ukuhlanganisa angiboni ukuthi kusazokwenzeka. Kanjani kanjani Thando? Kanjani? Usisi Domoroza benoKwanele bangitshela ukuthi ubamba uKwanele. Mina bengingamele ngathi. Thando, wena yini uvumela abantu bekwenze kahle kahle umuntu okhubazekile ungakwazi ukuyithathela iy'nqumo ngempilo yakhe? Kwenze njani ngempela? Phela empilweni komele ukwamukele ukuthi hhayi kubona bonke abantu abayothanda wenzayo, uyabona? Manje yini pho? Wena ulindele ukuthi zonke izinto zize kalula nekho alibiki ikho izulu ungadumanga. Engani bathena mina ngiyintandane kwasekuqaleni bengingamele. Manje wena uzovumela lokho kume endleleni yakho? Thando, ngiyakucela, ngiyakucela. Akuyona indlela yokwenza izinto le, ngiyakucela. Thando, Mana kancane ngikuxoxele.